Yabona kodwa uKhuzani uphile enye impilo. Le mpilo ephilwa uKhuzani angiyifiseli ngisho ingane yami. Hayi, ngisho abazukulu bami ngeke ngibafisele le mpilo ephilwa uKhuzani. Wakwambonaphi umuntu othukelwa ukuthi wenze kahle? Ishintshwe impela leyo nto leyo, ishintshwe indwangu imhlophe yenziwe ibe mnyama ibhuquzise odakeni olunuka bese kuthiwa niyayibona indwangu kaKhuzani kade imhlophe nje qwa ibukwa nayizwe lonke libuka ukuthi le ndwangu ephethwe uKhuzani imhlophe bese kuba khona umuntu ozoyithatha le ndwangu ayishintshi bemnyama ayibhuquzise ngokukhuluma kwakhe ayibhuquzise ayibhuquzise odakeni ayihudule uma eqeda lapho ayikhombise izwe athi bukani indwangu kaKhuzani lokhuzani lokhuzani mina ngazi yabona abantu eh, lento ifike ibe buhlungu la ekuthenini khona uma kungase kushaya isikhathi enhlizweni yakho ukhuzani kufika ukuthi hayi angabe ngisenza lutho manje angisasizi angisenzi lutho manje ngigoqa izandla nje uzophila ngani ngoba lento akayenzayo uyambona ukuthi akayiforce akenzeli ukubukwa yizwe kodwa lento ayenzayo into azalwa nayo okufana nalesiphiwo anaso somculo uKhuzani wakuphiwa ukuba umculi mawumlalela kahle nokubuka nje ihistory yakhe mawungalandelanisa ngisho ama-album akhe uwalandelanise chronologically uzobona ukuthi ke akakuforce lo muntu ukuba umculi kodwa wazalwa ewumculi mhlawumbe into ayengayazi ukuthi uzalwe ewumculi akazange ekuforce noma ekuphuphe ukuba umculi into azalwa nayo ngisho ecula uyamuzwa ukuthi lo muntu lo uphiwe ukucula yithalente lakhe ukuba umculi ngisho stage uyambona ukuthi lo muntu lo lento ayenzayo uyiphiwe into akaphuma nayo nje esibelethweni senkosikazi yambelethayo uyambona lo muntu kodwa manje la ufike khona ubuhlungu lapho ufike bube khona ubuhlungu lapho ufike bube khona ukuthi manje eh uGawozi manje usene usenomndeni osemthethweni ngokwesiko nangokomthetho usenomndeni usenabantwana bakhe abahle akabaphiwe uNkulunkulu ngokuthanda kwakhe laba bantwana laba into engisaba ngabantwana abazalwa ukhuzani bazokhula bese bebuka yonke le nyimfi nyimfi eyenziwa kuyise lezi ngane uyazi ukuthi kunabantu ake ngikusho lokhu kunomuntu wayengakaze ecabanga ukuthi uyoke ebulala umuntu but washintshwa ukuthi mhlambe badubula uyise omzalayo badubula ubaba wakhe noma badubula umfowabo mhlawumbe engenze lutho engenacala ethi kunabantu abangekho emhlabeni badutshulelwa iqiniso babulawela nje ukuthi baneqiniso aseshintsha amadodana alo baba lo abulala ke nawo manje ashintshiswe ubani yilo athi umfundisi ukhanyi intambo ixhunywa la inqamuke khona inkulumo enkulu kabi leyo intambo nje ixhunywa la inqamuke khona ngeke ukwazi ukuyixhuma la inganqamuke khona uzoba uyixhumile uma ungayixhumanga la inqamuke khona kunabantu namhlanje usazwa funda hey enkulunkulu wami usazwa funda lo muntu lo ukungabasiza abanye abantu ilento eyogcina ehlelo ukhuzana izomehlela ukhuzana lento le kodwa ke ma akuphiwa uNkulunkulu kuba nenhliziyo enhle noma aphume kufumbethe ngeke kuye kodwa uyambona umuntu ofana nokhuzana ogcine sesaba ukusiza esatshiswa ukuthi make waza abanye bathi hayi ufuna ukubukwa abanye bathi hayi lona uthanda ukubuka ufuna kugqame yena kanti uma ungabukwa ngento enhle ufuna ubu phela ngibona ngathi yabona ke uma ugqama ngento enhle ikona okuright ukugqama ngento enhle ngibona ngathi kunokugqama ngokuthi wena uzonda abanye abantu ucekela impilo zabanye abantu phansi ukugqama okuwrong ke lokho and number 2 ngiyafisa ukusho lokhu eh kumfowethu Khuzani yabona Gawozi noma ubani omhlawumbe okusondelene nawe ongahlangana nale video akukhombisa kunezitha zakho noma abantu abangakufuni ongathi uma wehlelwa intembi manje ba celebrate kodwa awukwazi ubone ngalutho akwazi uthathe lutho bazonda nje ukuthi wena ukhuzana kodwa awukwazi ubone ngalo awazi cele lutho futhi kubo kunezitha zakho khuba noma ubani ke mhlawumbe omunye ofana nokhuzani nje noma ubani nami nomunye kunezitha gawozi okungafanele uxolele wazixolela uNkulunkulu wakho okuvikelayo nabazali bakho bazokuflathela bazokufla kunabantu ongamele ubaxolele Okungafanele, kunomuntu ongafanele umxolele empilweni yakho nje. Uma efika kuwethu uyaxolisa, uthi cha mfowethu, ngeke ngisho ukuthi ngiyakuxolela, ngeke ngisho ukuthi angikuxoleli, kodwa yazi ngicela ukukukhipha ipika, ukhipha ipika nemicrophone, yonke isound, uthi mfowethu qhubeka la wawugcine khona, ungami, musukuma ukungithuka, qhubeka ungithuke. Ngithi wawungithukela ubala, qhubeka ke namanje ungithuka. Bathi kunemunye usisi emzini waseKuphakameni, mangaphosisi, wafika lo sisi enkosini ilanga, wathi baba ngizobika la. Ubikani mntanami? Uthi yazi baba, mangubuka ukuthi angikuthuke nje. Hawu, kuthiwa yathi inkosi ilanga, hey, ayiqhubeka mntanami ungithuke, noma ungagibela phe kwamadokodo la khona bezokuzwa bonke abantu ukuthi uyangithuka wena, qhubeka ungithuka. Kunesitha empilweni yakho, ngeke uthethelele umuntu wabulala abazali bakho, kuthiwa wena usuphumele ezidlangalaleni uyamthethelela, ungabazi abazali bakho ukuthi bafila kanjani ngokuthi lo muntu wababulala. Uthethelele umuntu wabulala ubaba wakho, kodwa ungamazi ubaba wakho ukuthi yena uzizwa kanjani ngalomuntu wambulala. Fanele umuntu uma ngabe abulala ubaba wakho, intethelelo ayicele kubaba wakho, hayi kuwe wena njengengane yakhe. Akufa kunabantu ongamele ubathethelele, ukhipha umlo izwi uthi ngiyakuthethelela. Empilo ayifani izinto. Khona umuntu okufanele ukuthi intethelelo ayicele kuNkulunkulu uma ekholelwa uNkulunkulu, hayi kuwe. Ngiqinisile, kunabantu namhlanje bathengisa umzimba emgaqweni, bathengisa umzimba, abathandi, abathandi. Mhlawumbe wena wabulala abazali bakhe, okanye wena wamona nje, wamlimaza, waduba ikhaya. Kunomuntu ongasasonti, uphuza utshwala namhlanje, wayeka ukusonta, eyekiswa umuntu ayisonta naye, wayekiswa umuntu ayisi. Kunomuntu ohlala phansi kwebridge manje, uwe lowo muntu lowo. Uma ungaxolela umuntu onjalo, uzoyisula ngani le yanto le yakayenza? Mhlawumbe ngizozwakala kabi, kodwa kunezitha ongafanele uyithethelele, uyeke, uyiyekele noNkulunkulu. Cha, ayi, mayethi umuntu hayi ngiyaxolisa, uthi cha, mina into engakusiza ngayo ukuthi ngikunikeze ipika nemicrophone, ngithi qhubeka, ngaku-organizela isound mina, ngithi qhubeka usho lento wawuyisho. Ngoba bafowethu, ibuhlungu lento, umuntu efika egence gence, uyagenca ngapho, uyakuthuka, akapha ngembazo ngapho, uyakuthuka, bethe abantu hayibo, musa kuthuka umuntu, umthukela ubala, umbulalelani lo muntu? Hayi, ngiyambulala. Gence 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 gence, akushiye ethi ufile. Ngoba kunabantu, khuba, kunabantu abakufisela okubi.